Ngiyekeleni ngifunde kwami amaphutha. Abaningi sebeshola amagama bephindelela. Bathi angiboniseki. Angali ukuthi angiboniseki ngoba ngaphambilini sengike ngagileka ngenhloso yokuboniswa. Yikuthi nana nonke anifani. Abanye baza ngendlela yakubonisa kanti bazokukhupha emkhondweni ubusemjojweni oright. Bakujojisa indlela engayona enyanisweni kodwa ngegama lokuthi bayakubonisa. Kutheni ningangiyeki nje ngifunde kwami amaphutha? Kuyenzeka ukugileka impela bekunqandile ukuthi ungayihambi leyo ndlela ngoba ngempela abanye sebeke bayihamba. Kodwa nami ngiyathi ngiliwela lelo bholoho. Mangikwazile ukuvela ngenhloko kuyabe kusho ukuthi angisahaxwanga nami ngiwazwile kodwa amanzi nobunzulu besiziba ngibuzwile kodwa akushonga ukuthi ngimi. Sengiyomamela inhliziyo yami. Inhliziyo yami nengqondo yami sekuyinina kuphela isihlangu nesiphephelo sami kuba indlebe ziyakhohlisa. Indlebe inkinga ziyakwazi ukumamela kodwa azikwazi ukuhlukaniswa, azikwazi ukubheka imizwa nenhloso nqangi nenjongo yomuntu. Indlebe zimamela konke. Ingane novobe ziyawuthatha, ingane nokulungileyo ziyakuthatha. Kodwa inhliziyo nawe engqondo yini eseniyohluza nikhupha inhlese nenhlama nihlukanisa inhloko nesigogodla nomgogodla, inhloko nesihlanti bese kudliwa. Okumele izinja kuyophoselwa ezinjeni, okumele abantu kuyophekelwa abantu. Kodwa manje impilo yami ngicela niyeke. Baze nama motivation beza nokubonisa beza nezixwayiso kodwa zonke ayisebenzanga ngoba zivuna bona. Umhlaba lo unabantu abakhohlakeleyo. Umhlaba unabantu abathanda ukwenza izinto zenziwe ngendlela yabo bese becasha ngokuthi indlela ibuzwa kwabaphambili. Kanti kunjani? Uzoyibuza kanjani indlela kwabaphambili kuyibona bangaboni? Ngoba sesiholwa yimfama neziphofu abasekho ababona kahle. Babona mfiliba sebekucishiso kwengane sebesho ngamagama ukuthi bayadala kodwa izenzo zabo uyazibona nawe. Ningixolele. Ngizamile ukulandela wonke imiyalelo namasiko kodwa manje sengiyokwakhela imisiko eliyokwakhiwa ingqondo yami nenhliziyo yami kuvumelana ukuthi limlungele uGebashi.